Ngiyanithembisa sizwe sikaMageba bantu abami ukuthi ngikhonela nina ngoba ngiyazi ukuthi nani nikhonela mina. Sizobambana sibe munye. Njengoba ngicela ukuthi ke ngiphawule okugcina. Nangu unduna kaNkulu kaZulu uhlezi lapha eduze kwami. Akaze nisizwe sinomntwana sithi hey thina sabe umuntu thina. Hey thina kuwukuthi thina kunemali ehamba entashingeni lapha thina. Uyabona izinto ezikanjalo futhi nabantu engikanye nabo abakholelwa kumina esibambisene nabo akaze bebathuke laba bantu kodwa sithuka zonke izinsuku thina. Ngalokho Zulu omnyama, zimbali zisizwe, kuhle ukuba niyabona asibafiseli lutho olubi. Namanje ngisasho ukuthi ekhaya kusekhaya, babuye ekhaya. Bayoze bethi bhuti bengathandi. Sihlezi siyikhuluma nina besilo lento yokuthi ayikho into enzima njengokumukela. Abamukeleke. Asibazondi, asibacabangeli lutho olubi, yize bona besicabangela okubi ngaso sonke isikhathi. Sibalindile, izihlalo zabo zikhona la ekhaya, ayizukuthathwa umuntu. Bayishiya, bahamba bayishiya zi-empty, kudinga ukuba babuye bezoyigcwalisa. Ngalokho nina besilo ngithi uxolo alube khona.